umfana wadubula intombazana hayi intombazana umakoti wakhe banezingane zabe ezintathu le endlini wadubula umdubulo nina wengane wesedubula naye abazali kade beyizwa imvunga mase kutholakala ukuthi umfana ubhala incwadi wayibhala incwadi wathi ma baba ngehlulekile kade ngimncenga ngithi akasuhamba eye kubo uyasebenza njengalabo abathi mabeganele bese uyosebenza kodwa uyosebenza ngakubo kanti uyofukamela amanye amaqanda lapha ngakubo wathi umfana cha ngiye eGoli ngomsombuluko asambe nawe ke ngomsombuluko ngithi ngiyakithi nawe ubuya kini uyosebenza intombazane yathi ngihamba ngesonto umakoti wathi ngihamba ngesonto bashukana ke ebusuku ngesabatha kuzoba isonto lutho abazali bayezwa bazibile ngoba bazi ukuthi umfana unamandla intombazane uzoyihlula kanti uzoyihlula ngesibhamu ekseni ngo3 wayidubula basidubula naye mase efika amaphoyisa ayafika usangasha lo ayafika lo sethule kuzosolwa abanike ngoba laba baxabene ukuxabana ukaNombane iqala amakhosikazi ayishawa nangempama uhulumeni wakuvala ke lokho manje usuyesaba ngisho ukumthinta ngempama ngoba wazi ukuthi uhulumeni uzongibopha 5 years akafuni futhi ukuhambe kubo useshilo ke kade esho ndona nkulu kulezi inyanga ezedlule ngimlalelile ngithi ikhwezi wathi uma nixabana kakhulu ungasakhuzana ungasakhuzeki indaba yokuxabana kwenu omunye akabelethe inyawo yekubo hlukane nje kahle okusukusho ukuthi akusufike ezingeni lokuthi kuze bengabe iyabulawana akahambe omunye eshayisa umoya uma kuukuthi ukuxabana kuyeka amen nani manazaretha hlukanani nokuthi uma uxabene nomuntu wazi ukuthi uyamdubula ukudubula kubuyisa akunalo ikhamba akulona ikhamba ukubulala isibhamu nje asilungisi lutho isibhamu into elungisayo ukukhuluma nathi bagcotshwa uma bexabana abantu esibaphethe emathempelini asondele sikhuluma iqiniso phambi kwabo bengakasithatha isinqumo nini nicabana usondelani kubazali benu manje bona abazali bayachema ngoba abazali bajwayele ukuchema umzali ujwayele ukuchema nentombazane omunye icheme nomfana abazali nje bajwayele ukukhuluma iqiniso bese kuyadlula ke kuze esontweni makuze esontweni kuthatheni kamasinya nina bagcotshwa uhlale nabo phansi nizolizwa iqiniso meke bakhuluma nje vele phakathi kwabo ukhona namanga nizokulalela ke lokho ngeqiniso abakwazi ukuxabana bekhuluma iqiniso bobabili phakathi kwabo nje definitely khona namanga ngesikhathi ukhuluma amanga ke mhlaziyeni uchawe nikhuluma iphutha bengafanele kwenzeke ukuze bengabulalani bengahlukana yikho into elihlukile ngokuhlukana komshado nikhona nigcotshiwe ningakhuluma iqiniso nani bagcotshwe ngakho ke nina enizingane mawuzwa ukuthi niyaphambana nomkhwenyana wakho shona kumgcotshwa wakho noma ngabe uyakumkhokheli noma ngabe uyakumfundisi noma ngabe uyakumshumayela umvangeli kodwa nje kube udaba ozolibeka kahle ungalibeki selivuthiwe make lwavutha nje naze nathatha inqumo ngeke sakwazi ukukontrola lutho kodwa futhi ungathi mawuxabene nomnyeni wakho ubuso uya kumuntu ongaganile uyothaka kubonise uzobonisa ethini umuntu ohluleka ukungena emshadweni wena ususe emshadweni ungahamba kanjani uyotadisha nomuntu wehlula ustandard 10 wena ukutadisha ustandard 10 ngeke kwenzeke lokho ngakho uma ukuthi uyabona ukuthi niyaxabana nomnyeni wakho hamba uye kumama oganile osesemendweni mama nansi indoda yenze nje kungenzekani ukuthi kuzohluleka kulento uzokutshela iqiniso mama noma ungaya kubaba kumthethoni ukuthi enze kanje uzokutshela iqiniso siyezwana ingane zikaThixo amen kwenzeni ke lokho hayi ukuthi nibulalane ushemba akafuni ukubulawane futhi akafuni kuhlukwane kuningi ke singakusho wasinikeza u15 minutes manje udluleka ku15 minutes mhlambe kusuke sekudluleka nje ngephuthe kodwa kahle hle ingqikithi sekuthenini asiphathaneni kahle emshadweni akasuba khona uzoqinisa ikhanda amen ikhanda nyimana kaqina emshadweni akuhlaleki uyagunquza ngisho umbhedo uyagunquza ubona ukuthi ubhekisa ikhanda enzansi make kwakhona umuntu nje onomsindo empedeni ungathi ubhekisa ikhanda enzansi ngoba akulaleki uNkulunkulu akabusise nikizwele akiyeke ukukhuluma abantu bebaningi ngoba uyawazi ukuthi kukhona abazozuza aqiniseleke incolo mabe bancane ukuthi ayisobona kusasa kodwa maningi ngaka
uyubona ukuthi ngawona umsebenzi kaNkulunkulu. uShemba kashongo ukuthi asokhuluma sibe siyeke kulo 15 minutes wanje zonke insuku ngemva ka 5 minutes. Ngemva kwenkonzo bese zingena izeluleko, ngemva kwenkonzo zingene ikhumbuzo sikhumbuzane. uNkulunkulu ke akabusise nikuzwile.